Sanibonani babukeli, yilwi champion leli. Siyaphinda siyahlangana futhi kuyiMafiki. Ngayi heartbreak ngoba niyazi ukuthi inhliziyo zabantu la ngaphandle ziphukile, zibovu, zigazi. Khona bephuka. Khona bephukile ngikhuluma nawe. Khona basazophuka. Mhlambe mina nawe siyalandela. Ngikwazi bani. Ziyephula inhliziyo la ngaphandle azincengwa. Bayabhala ke abantu basibhalela. Basazisa ukuthi bona bephuka kanjani. Nawe ke ungasibhalela. Sizwe sakho istory ukuthi sithini. Sikwazi ukuthi sishare lababukeli kube yibo abakuzela nesolution kuleyo nkinga obhekene nayo. Namhlanje sibhalela umama uyakhala ukuthi umyeni wakhe wamphendukela njengotshwala eswini ngoba uyaphenduka umuntu. Hayi angachithi isikhathi mangingene kulo udaba lika mama njengokuba linjalo. Ulibeka kanje kumama. Sanibonani eMafiki. Igama lami nguNonkululeko. Noma ngeze ukudalula ukuthi ngihlala kuphi. Ngeza nendaba esangihlupha engibona futhi ithi yangihlupha. Ngiyoze ngushiyo magada ahlabayo ngendele kwelo baba mkhulu. Nganginomyeni. Nganginendoda emadodeni. Nganginomvikeli wami. Nginomthandi wenhliziyo yami. Konke kodwa lokho kwashabalala. Ngisazibuza umbuzo namhlanje ukuthi ukuba zange yenzeke lento eyenzeka kimi. Ngabe usangithanda namanje yini? Ngabe usasenami yini na? Kodwa ngizithola impendulo ngoba phela ngikwazi ukuthi ngisibuyisele emuva lesimo engadlula kuso nesangithatha sangibeka kule ndawo engikuyo namhlanje engeke ngikwazi ukuthi ngiphume kuyo. Ngane zakwethu kubhlungu kuvelelwa yinto ongayibizanga wena ezifikele kuwe. Kusho ukuthi mina nomyeni lengikhuluma ngaye sasesine ngane ezimbili. Sasinesikhathi sasingango 7 years sishadile. Kulapha izinto lazaphenduka khona. Ngathi nginohambe ngangilithathile ngesonto. Sasihamba ngesonto. Sabandakanyeka kwi-car accident enzima kakhulu. Bashona abantu. Ngasinda kuleyo ngozi. Namanje ngisafisa ukuthi engabazange ngisinde ukuba nami ngashona khona lapho. Kodwa akasizikhetheli. Umdalo usikhethela ukuthi impilo yethu ihambe kanjani. Lapho ngaphapha esibhedlela. Inyawo zami ngingazizwa ngaba ngasathe ngiyazinyakazisa lutho angizizwa. Kwatholakala ukuthi indlela engangiphuke ngayo ngangiphuke kabi. Kwanqunywa ukuthi manginqunywe inyawo zombili. Kwangasekho ukuhlehlela emuva, yayingekho futhi into engangingayenza. Kwakuphoqa ukuthi zisuswe. Zasuswa. Zasuswa nje khona la emathangeni. Ngikutshela nje ukuthi nginezijombulo zamathanga kumanje. Nakhona sele kancane amathanga lawa ngoba zasikelwe emuva kakhulu. Umyeni wami wayekhala kabuhlungu engiduduza ethi kuzolunga. Ngikhumbula ukuthi uyangithanda uyohleze khona ngaso sonke isikhathi. Empeleni emva kwalokho waba khona wangisupporta wanginakekela
Washintsha nje maze isithupha inyanga emva kwesehlo nami sengipholile. Waqala mase ngimtshela ukuthi ngingcono sesingazama ukuthi senze inkonzo yasekamelweni. Wayeloku ngithembisa ikusasa, ngacabanga ukuthi uyangisizela. Sazama ukuya for i-counselling, but nasemva kwalapho azange afuna ukwenza ucansi nami. Wayeloku ngithembisa ikusasa. Ngaze ngabuza ukuthi kanti yini le engake ngasafuna ukuthi enze ucansi nami. Washo ukuthi akabikho ready. Usazama ukwamukela sonke lesimo engadlula kuso. Ngamyekela ke nami ngathi hayi mangimnikeze isikhathi kube kuye ozidecidelayo ukuthi kuze kubulala nami. Emva kwalokho wasengasalala ekhaya kuphele nje insuku zibe 2 lutho engabuyanga ekhaya. Abuye kwelesithathu ngimbuza ukuthi ubeswa kuphathayi, ubesasha umoya. Ngabona ukuthi sekukhona sekushaya amanzi. Waqhubeka ke yenza lento ingihlukumeza lento. Kwani makuphela nje owesibili unyaka wabe sengasazifihli. Esefika nje nentombi endlini, afika lale naye kwelinye ikamelo, ivuke nje ishaluze emagcekeni akwami. Kini mangithi ngiyabuza angitshela ukuthi angisenamsebenzi walutho nje mina. Ngabe ngiyabonga nje ukuthi usahleli nami, ngingabe ngimcefezela ngemibuzo eminingi. Yangiphatha kabuhlungu leyo nto. Ngangikhala kube manzi umqamelo. Ngivuke eksene ngathi uthelwe ngamanzi kanti zinyembezi nje kuphela. Yaqhubeka lento. Ebashintsha abantu besifazane kwami. Yayibhlungu lento yayenzeka kumina. Ngangize ngimbuza ukuthi why ngangixoshi if akasangifuni. Angitshela ukuthi if sengifuna ukuhamba mangizihambele ngingalinge ngimfaka amazwi emlonyeni ukuthi ufuna ukungixosha, akafune ukungixosha yena. If ngisafuna ukuhlala mangihlale, kodwa if ngifuna ukuhamba mangihambe. Akekho umuntu ongibambile. Ngabona khona lapho ukuthi sekuyisikhathi sokuthi ngipakishe yami imithwalo, angisenayo indawo lana. Ngabikela abasekhaya bangitshela ukuthi mntanami buyele ekhaya mengaba kusekho mnandi emzini. Asingeke lahlela izandla ongowethu, buyele ekhaya. Ngamtshela ukuthi sengiyahamba, wathi hayi kulungile. Ngahamba ngempela, kwaba ngihlukana naye kanjalo. Wazisalela zange kudlule nesikhathi esingakanani. Emva ko3 months wabe sethatha unkosikazi. Engangibona ukuthi kusho ukuthi le mikhuba bese yenza ubeyenzela kona ukuthi ngize ngicike ke ngihambe akwazi ukuthola umfazi. Waba nalo mfazi. Njengamanje sahlala naye lo mfazi. Izingane zami ngabuya nazo ngihlala nazo la ekhaya. Kodwa ubuhlungu bento angenza yona ngingazikhethelanga ukuthi ngibe sengozini yemoto. Buyangibulala. Ngikhuluma nawe nje nginesifo senhliziyo esingangimisela ngayo noma inini, ngoba phela ngihlezi ngicabanga ngalo lolu daba, ngihlezi ngikhala izinyembezi ngalo lolu daba. Kubuhlungu impela. Angazi ukuthi ngingadlulisa kanjani, adluli ngoba azange ngizikhethela. Ayikho into wrong engamenza yona, kodwa nje isimo engabhekana nazo nami ngingasibizanga, ngingazicelelanga. Angazi ngasidlulisa kanjani. Ngamanye amalanga ngize ngicabange nokuzibulala, kodwa cabangela izingane zami ukuthi mase zingasenayo mama yoba njani, ziyadinga
ngibe khona noma ngingasenawo umsebenzi ongako, nasekhaya ngisenawo umsebenzi ongako, kodwa ziyamdinga umama wazo ukumbona nje ephila nokumuzwa ekhuluma, ezinikeza amazwi ukuzikhulisa namazwi emfundiso. Ngisacela ukuthi-ke ningicebise ningicushise ukuthi ngenze kanjani, yeyiphi indlela engingenza ngayo ukuthi ngikwazi ukudlula kulesimo esenzima kangaka. Babukeli, niyazizwela ukuthi umama uhlukumezekile, ubulewe kahle kahle, le ndoda imphula inhliziyo yayiqoba. Anginawo amazwi amaningi, ngisacela nje ukuthi kube yini enikhomentayo, kube yini enikhuluma naye, kube yini enimbonisayo ukuthi enze njani, ngoba likhulu udaba abhekene nalo. Ngiyabonga.